Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Obhalile ke laphana kwi-comment section yethu ubhale ukuthi mina-ke nginokuphupha ngihamba endaweni enamathuna. Ngabe lokho kuchaza ukuthini? Ngoba sekunesikhathi impela ngeliphupha leli phupho kodwa isixazululo angisazi ukuthi-ke kumele ngenze kanjani ngoba liyangithusa. Ngaphambi kokuba ngiphendule ngiqhubeke kulolalele ngicela ukuthi uphuthume uyosubscribe ku-YouTube ukuze ke noma ngabe nini uma ukuthi-ke ngifaka i-video kube ukuthi-ke nawe ku-YouTube iyangena i-notification uthole impendulo ozobe uyibuze ku-comment ngokushesha. Iphupho ke lokuphupha uhamba endaweni enamathuna kusuke kubiza ukuthi-ke udinga ukugezwa, unamathunzi amnyama kufanele uhlanjululwe. Okusho ukuthi unamathunzi amnyama nalokho-ke amathunzi amnyama ungaphuthuma ku-YouTube uyobuka i-video noma ucinga ama-video khona i-video la engikhulume khona-ke ngakho ukuthi-ke lokho kuyinto kanjani, kuchazwa kanjani futhi ungakuxazulula kanjani. Ngiyazi abaningi bazobuza lokho kwi-comment but-ke bazosizakala laphana ku-YouTube wethu. Kanti-ke nawe unombuzo usungabuza kwi-comment section ngizokwenzela yakho i-video ngiyifake ku-YouTube channel wethu. Ungakhohlwa phela ukusubscribe ukuze noma ngabe nini-ke uzoyithola-ke i-video ngokushesha. Nisale kahle.